Nokuthi-ke ke ubaba lengane kuyafana nokuthi uyithonga ngokwakhe. Usuthini manje? Into engizama ukusho ukuthi angithi kuhlezi kuthiwa amawele amathonga noma esaphila. Akukwazi phela ukuthi mangathi uyakhala uyokhalela abantu abadala abangamuzwa, bazomuzwa. Cha wena vele nje into zakho zonke zama ziyashesha ukugagamela nje into zakho. Impilo, kumele ugagamele usheshe. Otherwise uzokuginqa phansi. Nanokuthi ungantansi-ke mina. Ma futhi ngiyacela bandla nkosi yami, ngiyacela ukuthi ningangimosheli usuku lwami manje ngithole ithuba lokuthi ngijabule. Yonke into engangiyifisa engiyikhulekelayo iyenzeka namhlanje. Uzongilalela mina. Ngizokulalela Lilizela. Sengikhethile wema. Oh nkosi yami. Mama ngikhethe yena. Ayishade msangano kaNtanzi. Ozakhetha kahle magwaza. Ah. Sanele. Malu, Sanele uyenzelani lento lena? wenzani la? Uyenzelani lento lena? Qonda ukuthini ukuthi ngenzelani? Yonke lento Sanele. Walwa nomndeni wami ukuze ube nami. Kalwa nowakho Sanele uyenzelani lento? Manje sekunengane engisedleleni manje. Ekumele ngiyinakekele ngibe ubaba oqotho kuyona. Ungabe ubaba oqotho Sanele kuleyo ngane ngaphandle uzuze ushada uzama. Ngaphandle ube semseni kaNtanzi. Ngikho emseni kaNtanzi. Usemseni kaNtanzi. Mangokwazi ubuyela kini uyoxolisa usemseni kaNtanzi. Yazi ngazi ukuthi uwakhohliwe amaphupho ebesinawo Sanele. Maphupho. Ubukhona ubona umndeni wami ungaqasa, ungiqhaphaza. Manje uvele udayisa umphefumulo wakho ke Ntanzi kanjalo. Wagada amagama akho ngakhohlwa ukuthi uphi la. Sile umphefumulo wakho Ntanzi. Yazi angazi ukuthi yini engiphoqile ukuthi ngize lana. Mhlawumbe benginethemba Sanele ukuthi ngizokwazi ukukhuluma nawe ungizwe ngikunxuse njengoba ngangihlezi ngikunxusa. Benginethemba ukuthi inhliziyo yami isasezandleni zakho Sanele, ukuthi usayile ndoda ebingithanda njengoba nami ngiyohlezi ngikuthanda. Awuzungilwela, ngize la ukuzokulwela. Bakuthi usakhona lo Sanele engimaziyo, mhlawumbe uhleli lapho ngaphakathi kwakho. Ngiyakucela Sanele, cela wenze into elungile. Sekuthiwa sengisusa nochuku, mengimbuza kuthiwa ngikhuluma kakhulu.